imishado yonke ke bizoba khona kulama holiday ngiyayimisa. Bese excitement nijabula ubhuti omdala wenu uyaganwa ayisekho leyo nto mbukiseni le video. Njoba sengiqelwe isikhathi funa bese ngiganiwe angingabazi ukuthi ithunduluka lamlali khona livuthwe ngokwanele lilinde mina. Mangizovumela ukuthi nina nikugana ubuthaphu ungaganiwe uzoze kuthatheke nalo ake nithi kuma kancane ke ngikhethe. Uma ufuna ukuganwa yazi ukuthi ngishaphe usuganiwe uma ulo muntu lo ozobe kuganile ngowami sazodajula isitifiketi amaphaphu phansi wena wakho kungcono ukuthi umlethe manje kimi ngihlale nawe usuku lonke bese ngiapprove ngithi qhubekana ningaganana, she's not my type, ngoba kuzoba nzima ukuthi ngimlande sekuwe esezogana mina kanti bekungcono kuzobe kuyimfihlo yethu sobathathu yami neyakho neyomngakho. Amaphaphu phansi ke batshele ke abasekhaya ukuthi lo mhlakabani awusekho kulindwe mina ukuthi ngiapprove. Ngiyabonga.